Kuvuka umunyu umculo kaMaskandi uFalabo ephawula ngokudlula kababa wakhe uWusani Intshebe Khuzwayo eNquthu. Ngani zakwethu uFalabo enkulumweni yakhe uphinde wabonga abaculi bakaMaskandi abamsekile bazomzimazisa ehanjelwe yikhehla kwela kubo laphana eNquthu. Ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ayibeke nesikhathi ekhuluma lapha neBhanyazile TV2. Angibonge koza kwethu, ngiyafisa futhi ukuthi ngibonga nje bengagcini ngokwenza abakwenzile kwaKhuzwayo, bakwenze nakwabanye ngoba siyinto eyodwa. Ngizobabala nje ngibabonile ngababona ngabangixolele iMthente, ubaba uThokozani Langa, kube uJaiva Zimnike umakhelwane wakithi, kube uMthandeni Gcokamelisha, kube uKhuzani okuyena insizwe engibambisene nayo, nebe nesandla futhi ekuthenini umcimbi wala ekhaya ube nempumelelo kangaka. Siyabonga futhi noNkulunkulu, siyafisa ukuthi amandisele lapha athathe khona ngoba uye walula isandla kakhulu ekuthenini lo mcimbi ube impumelelo. Kunoqondanisa abebekhona, kunoNtencane ubekhona, kunobaba uyekethisa wamkhize ubekhona, na ngizombala ngoba elinye iciko kungenzeka wena uba umazi. Lelo indaba ngodaba oluphelele phuthuma lapha ku YouTube kwiBhanyazile TV2.